Ya bafowethu, sanibona. Phunga lenja. Angisanazi. Ya bengibhizi nge-album ne. Anginilahlile nganza wethu. Eyi. Umuntu ade ebhizi lapha. Awuthenga le nto lena uma ufuna ukuba muhle. Okay. Bafowethu bengibhizi ne. Nge-album. Kade ngiyenza. Njengamanje-ke ngiqedile. Kusele nje ukuthi ngiyikhiphe. Izophuma nje soon njengoba sibheke ku-April. Into engifuna sikhulume ngayo lapha bafowethu, ngihlezi mina ngikhuluma ngezinto ey'thinta umuntu, yabona. Yeah. Uyazi bafowethu ngifuna ukunitshela yini le yathi manje unwele umhlophe. Hawu, ilona ngempela. Ngifuna sikhulume ngale ndaba le ethinta umuntu ne. Yazi bafowethu ngifuna ukunitshela ukuthi mina umuntu okaNkulunkulu umuntu. Umuntu wabakubo. Akekho umuntu ongenabanikazi. Yabona? Kunenye insizwa yake yangisiza kudala. Ngeke ngisho ngegama lensizwa. Kudala ngisabhayiseke okwangempela empilweni. Nginendawo yokuhlala ngiseGoli, ngingenafoni, ngingenakudla, ngingenalutho. Le nsizwa le nayo ibingenalutho kodwa ibinayo indawo yokuhlala, hlala nabafowabo-ke bebaningi, yabo. Kuthe uma kunjalo besizwana kakhulu nale nsizwa, kodwa manje wakwabona ukuthi ufuna ukusiza umuntu, awazi ukuthi uzoqalela kuphi umsize, ngoba kwawena indawo ohlala kuyo yabafowenu and bona abafowenu aba-understand. Engikhonzile ngikhuluma ngey'khathi impela nje zale ko-twenty bani bani kudala. Le nsizwa lena yayingifaka ngopotsho lapha endlini. Ngingene nje ngiyithole sengingena nami. Kwahamba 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 abafowabo bagcina bethi bagcina becomplaina bethi indoda ngeke sihlale nalo muntu la endlini. Lo muntu lona bapha abakubo hhayi kwabakubo. Lo muntu lona uzovuka ebulele umuntu lana inini, kanti vele kunomunye umfana ababemgcinile owagcina ebulala umuntu, uyabona khona lapho. So ngeke ngibasole. Ngokuhamba kwesikhathi-ke le nsizwa lena eyi yabonisa ukuthi no man, yakhombisa ukungeseka kakhulu, engikhiphela ukudla, yabo nje ngitshontshela izinto, iy'mpahla enginike, eyi bafowethu ngeke. Sahamba isikhathi-ke nami ngaze ngasuka lapho, uNkulunkulu wangihawukela-ke, ngagcina sengihlala kwenye indawo engconywana. Hawu masilokhu siphila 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 izolo yangifonela le ndoda ithi yaphuka le nje kuphi, ngithi ngilana. Kahle kahle yimina engimfonelayo, ngithi hey webhuti nginenkinga lapha. Imoto yami kade inginikeza inkinga. Mifika le ndoda ifike inginikeza isamba semali. Yabo. Inikeza imali. Ithi kimi yazi phuka lenja. Ngiyabonga mfowethu ngoba ngamtshela ngathi yazi webhuti ngicela uNkulunkulu akubusise ngoba ngilalile impela nje emgwaqeni kwanzima empilweni yami kodwa manje ukwazile wena ukungisiza, mhlambe ngabe ngisejele okanye ngabe ngifile, yabo, ngoba eGoli kuyabanda. So ngabonga ngathi mfowethu uNkulunkulu uzokubusisa, inkulu into uNkulunkulu azokwenzela yona. Wathi kimi no ndoda ngiyabonga kakhulu, ungangilahli. Hawu manje ey'nsukwini le ndoda le iyangilanda ingitshela ukuthi hayi webhuti sekunjalo mfowethu, sengiphumelele ngane yakwethu, ngeke angifuni nje ukukhuluma amanga. Ngikhuluma ngomuntu olobola umfazi Angazi usemakheleni umuzi wami ngigcine seyinhlelweni. Wathenga nemoto akade eyifuna. Very cheap. Uyayibona lento leyo? So engizama ukusho ukuthi-ke bafowethu, uyabona wokumsiza umuntu mani, msiza umuntu ekulesi simo sokuthi akanalutho and akathembisi ukuba notho. Mthathe lowo muntu umsize. Makuwuthi unawo amandla okumsiza, msize impela. Futhi ungabheki something kuye. Ngifuna ukutshela ukuthi mina uma usiza umuntu emhlabeni, uya-invest. Imali yakho usuke uyibekile uma usiza umuntu. Yabo? Ngoba namanje le nkunzi benganqanti uma ngidlula, fike ngikhiphe u-5 rand ngithi bafa ubambe kanje mfowethu. Yilokho enginakho. Uyabona? Kumanje uyena obonga mina ukuthi mfowethu lamazwi owakhuluma washo kumina ukuthi uNkulunkulu akangibusise ngokuthi nokuthi nokuthi kwenzekile. Uyayibona lento leyo. So engizama ukusho bafowethu ukuthi mina bambalwa abantu abangisiza empilweni abahamba ngeenyawo. Kanti benga labo bantu labo akekho noyedwa engamphoxa bengangisizi ngoba bebheke something. No, umuntu engisiza nje angisize nje, yabo. Uyedwa umuntu owangisiza washona, umlungu waseChrist, wangisiza ngithatha angisiza aqede wafa. Futhi nalokho kwakuyinzuzo kuyena, yabo. So engizama ukusho bafowethu ukuthi yabona uma usiza umuntu, omsiza impela, msiza impela nje, umsiza impela, mthathe njengomfowenu, njengengane yakini, njengengane yakho. uNkulunkulu uzokwenzela something. Wena uma unaka iy'nkinga zabanye abantu, uNkulunkulu unake zakho. Uyayibona nto leyo? And uma uzonda abantu, uNkulunkulu uyakuzonda ngoba umuntu wenziwe uNkulunkulu. Uma ubulala abantu, uNkulunkulu uzokwenyanya ngoba wena uyakha, wena uyabhidliza. Yabo? So engifuna ukusho kini bafowethu ukuthi-ke, eyi, mhloniphe impela omunye umuntu, ngisho ukuthi uyahlanya. As long as awufake ukhipha umoya, okaNkulunkulu lowo muntu unomsebenzi wakhe wokuhlanya. Unomsebenzi wokwenza something. You understand? So bafowethu, eyi eyi ngiyacela, ngicela ukuthi abantu niphathane kahle, yabo, nakekelane, mazi omunye umuntu man. Ungavumi usathana angene kuwe, ungavumi inzondo ikuhlukanise nabantu. Into yokugcina ongahlukana nayo bafowethu umuntu, umuntu ungahlukani naye. Umuntu isilwane sokugcina esisondele noNkulunkulu, esikwazi ukucommunicate noNkulunkulu, yabona, ngale ndlela yokuthi uNkulunkulu wenza umuntu ngomfanekiso wakhe. So wena uma uhlukumeza umuntu ufana uthinta uNkulunkulu esweni. Yayibona lento leyo? Mina ngizokutshela ngami, mina ngiyabhayiseka mina kakhulu ngale ndlela yokuthi bengibhayisekile too much. Bangisiza abafowethu, bangisiza kumanje nje baphumelele bonke, uyabona. So ngicela ukuthi bafowethu uma ngakini ekhona umuntu ohluphekayo, and akwenzeki ukuthi kube nomu, akwenzeki ukuthi kungabikho umuntu ofuna usizo. Njengoba niphumelele niba u-10, bakhona abanye abantu abahluphekayo abawu-10 abaseduze nawe. Everyday uyadlula nje bathela ngothuli, bathela ngamanzi. No, akukho right. Mhla ufile abantu abazokumbela, yabo. So bafowethu, thandanani, nihloniphane. Umuntu ohluphekayo mhloniphe lowo muntu, oseduze kakhulu noNkulunkulu ngoba uhlezi ekhala, yabo. So ke ngicela ukuthi ni-subscribe lapha ku-YouTube, Phungalenja TV, ni-like and comment.